Athi omunye umhlabeleli akabalela amacala ami, kodwa uyalalela njalo ukukhala kwami. Abesathi uDavide ungizungezile ngasemuva nangaphambili, wabeka isandla sakhe phezu kwekhanda lami. Abesathi uHezekiya, umoya wakho wangihola noma sengiya esigodini samathambo, ngangahambi ngedwa, kodwa umoya wakho bewungihola, wahamba nami waze wangifikisa esigodini samathambo. Uyela kubaba. Abesathi uDavide, noma ngami esigodini sethunzi lokufa, angikwesaba okubi, ngokuba wena intonga yakho nodondolo lwakho ziyangiduduza. Buyela kubaba. Hey, buyela kubaba. Yekela lento yakho yokusonta, ngoba usonta uze usonteke. Yekela, hey, buyela kubaba. Nikhona abazalwane? Yenze njani? Nase ubuyele kubaba, uyofunda ukuthi ekuseni nawuvuka uthi, "Baba, ngiyabonga ngoba usuku lwanamhlanje yona imali ayibonakali, kodwa mina ungivusile. Uyinkosi yamakhosi, uyamangalisa wena wedwa, uhlele esihlalweni sobukhosi, uzongenzela izinto ezimangalisayo. Ungubaba wami." Asingenzi uNkulunkulu ngazathi uyishekhazi ukuthi ngiyakukhonza uyangiphilisa. Eh, simkhonza ngoba ungubaba. He's our father. Nikhona abazalwane? Uphethe konke esikudingayo. Lempiliso oyifunayo ikhona kubaba. Lolu shintsho olufunayo lukhona kubaba. Lentuthuko oyifunayo ikhona kubaba. Nikhona abazalwane? Yonke into oyifunayo ubaba unayo. Buyela kubaba. Uma ngabe kufika ivunguvungu, azikuthole usesandleni sikababa. Uma kufika ilingo, azikuthole usesandleni sikababa, ngoba kuyingozi ukuphuma, ngoba ungagcina uyithola udla ney'ngulube, kanti you are the son of the father. Buyela kubaba. Mana ngenyawo zakho, sothandaza namhlanje. As we say we are becoming namhlanje, mawuthi mangakhiwe esakhiweni okuyisona sona, esisekelweni okuyisona sona. Impilo yakho ayihlale kubaba. Noma bangaphumelela abantu phambi kwakho, but ithi, "Nkosi, kuwena ngizohlala, ngoba wena uthembekile ngezikhathi zonke." Vala amehlo akho. Namuhla ngifuna ukukupha ithuba ke, ungaholwa yimi, ukukhuluma inhliziyo yakho, uyikhulume nobaba wakho, ukhulume lokho kusenhlizweni yakho. Na ufuna ukuxolisa kubaba, xolisa. Na ufuna ukuthethelelwa kubaba, xolisa, ngitshele uNkulunkulu ukuthi akathethelele izona zakho. Na uthi, "Nkosi, ngiyasondela, ngiqinise, bamba isandla sami," khuluma lento esenhlizweni yakho namhlanje. Vala amehlo akho la khona khona, izandla zakho iphakamise as a sign of surrender namhlanje, bese uyawuthulula umoya wakho, uthulule kuNkulunkulu. Pray where you are, pray where you are, pray where you are. Yebo, ngovuma ke ngiphinde ngithi nje mangisonde Nkosi kuwe, mangisondezwe, mangisondezwe kuwe Nkosi, kuwe manje. Njalo ngovuma, njalo ngovuma, ngiphinde, ngiphinde ngithi nje, oh. Mangisondezwe, mangisondezwe, ngisondezwe kuwe. Mangisondezwe mfeli wami, mangisondezwe. Njalo ngovuma, njalo ngiphinde, ngiphinde ngithi ngisondezwe, Mangisondezwe, mangisondezwe. Mangisondezwe, mangisondezwe, ngisondezwe. Njalo ngovuma, njalo ngiphinde, ngisondezwe, ngisondezwe. Pastor Andrew, mangisondezwe kuwe Nkosi, mangisondezwe, mangisondezwe kuwe. Angisondezwe kuwe, angisondezwe. Oh, yes. Angisondezwe kuwe. Asinayo enye. Ikabahasata. Angisondezwe. Ikababababababasiyabaha. Ikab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 a. Iyabahasabandekaya. Iyabahakaya. We come before you, Lord. Yes, Ababa.